Ngilotha semazweni ngisakhala isililo esifanayo mntawezizwe mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Dudlu ngilotha semazweni nkosazana emhlophe kwamalanga ezulu zala abantu ziye ebantwini imbali ziyakhala ziyalila zililele ukufana nawe. Kusayili igagu lakomangena liye kwakomo kasixoshwa ngoba zona zinew polish. Usibhazubhazu ngamehlo ufuze koninalume umfana omuhle ngamehlo njengoyise bengisacela ungibheke emehlweni. Amahle ngilosa komashobane buhle bezimbali zomhlaba wesizwe sakaZulu sekwaphela izinyanga ngilile isililo esifanayo nabadala sebeze baphosa ithawula nangu undodana ekuke engaganiwe madoda nalezi nkomo enganginethemba lokuziletha kwakini amagceke sezaphelelwa yisikhathi sengoletha yona inzalo yazo ngivumeleke mntawethu ngibe ngowakhe ingunaphakade Mambulazi nethole elingizalayo kwembali emagcina kithi liyebuna imbali entsha emzini kababa ngidinga kube nguwe Ngawe ngidinga ukujabulisa amakhehla angizalayo nabokhokho emazulwini. Ngidinga ukulikhomba esigcawini udwendwe kuthokoze izingelosi kuvuleka amazulu nabaphansi-ke besikhanyisele. Vumela inhliziyo yakho mntawethu ukuyise lapho kudingakala khona. Ngawe nginethemba lokuthi sasidalelwene nezingelosi zethu zazidalelwene sekushoda kithi ukuba sivumelane. Ngivumeleke mntawezizwe ngikubambe ngengalo ngikuyise kuleli khaya engifisa.